Ukuba i-self initiate is not glamorous. Akubona ubuhle, asikhangisi lutho, but siqeqeshelwa ukukhula ngokwamandla. Kumele ufunde ukuchaza amaphupho, uqonde izimpawu, uhlele imizwa nama-emotions, ebese uba umuntu oqaphela ne-environment. Uhlala uyazi imininingwane. Noma ngathiwa unayo i-mentor, but you are not alone. Imimoya isuka nawe, ithumele abantu abafana nami. Not mentors but bridges. Ngizosiza wena ukuba ukwazi ukuqonda idlozi lakho, uhlangane nedlozi lakho, uziqonde, uzazi ukuthi ungubani. Abaye ngiyobasiza kube kanye, kanti abaye ngiyobasiza ngengxoxo engizoba nayo eyodwa nje vo. Abaye ngiyobasiza ngokubahlambulula, abaye ngiyobasiza ngamaphupho abanawo, kepha ngiyena ugobela wabo. I'm just part of your spiritual puzzles. Ngikhuluma ngoba ukuba i-self initiate kuza nomngozi mina, and ngiyabazi lobo mngozi. That's why I'm saying I'm part of your spiritual puzzle. Ngikhuluma ngomngozi bokuphendukezela amaphupho. Ngikhuluma ngobungozi bokuzingabaza. Ngikhuluma ngomngozi bokudukiswa imimoya engahlambulukile. Nokudukiswa nayo imimoya esuka ibangisana. Ngikhuluma mina ngokudukiswa ngabantu abayophehlweni abangenayo le mimoya, abangayazi. Abantu abazokutshela ukuthi there is no such a thing like a self-initiate. Kodwa bazokutshela ukuthi likhona idlozi lamanzi. Ngikhuluma ngabantu mina abafuna ukuzuza wonke umuntu ophehlweni ngoba befuna imali. Ngikhuluma ngabantu abalwela ipower without knowledge. Abafuna ukulawula wena kanti wena uyena umuntu okumele ngabe uyalawulwa nguwena olawulayo. Ma self initiate umuntu oyohleze efunda emaphutheni abhlungu, ngiyazi mina. Baningi abantu abangama self initiate abenzisa izinto, benziswa izinto ngendlela wrong. Abanye bangene ophehlweni kungafanele, bafunda isifundo o bavuleka amehlo sekade, I mean sekulater. Nemoya yabo abantwana ibikuvumela konke lokho kuba kwenzeke. Ngoba iyazi ukuthi isuke ivumela ama-class listens. Ngoba iyazi ukuthi umuntu akubona ukuthi uma ekhula kumele akhule only in perfection, but ukhula ngokwembuleleka. Isikhona isibuya ngomkhwezeli waso. Ubizo
luzobuyela kumniniyo noma bangalicindezela kangakanani. Abadala basebenzisa a self-initiate to teach a self-initiate. Akukho yokuthola kumuntu owayophehlweni. Iqiniso elibuhlungu leli. A self-initiate can teach a self-initiate. We learn from one another. Omunye ufunda komunye. We share dreams, shintshana ngobuhlakani. Ngoba ispirit of mentorship sisuka ebukhosini. Sase sigudlukela emphakathini. Asisuku kubantukazana. Isona lesi ispirit sasebukhosini esathi mntwana wamakhosi uyobuyisa abantwana bamanzi, abantwana bamakhosi endleleni. Uyobuyisa bonke abantwana bakwenu, izizwe zakwenu uzibuyise zonke ziqoqane. Sekudlalwe ngabo kakhulu, bedlalwa abantukazana abahamba bayoguqa baguqiswe ephehlweni. Siyathokoza bayede makhosi.